Asikubingelele mbukeli sikwamkeleke kusoke isigaba sokugcina saloke nje uhlele lakho iKZN News Talk isigaba ke la isibheka khona ke nje indaba esithi ke zihamba phambili kanti ke kuleli sigaba sokugcina saloke nje uhlelo sesanjelo uyena ke umhlaziyi wezopolitiki ohloniphekile okuyena ke udokotela uZakhele Shamase sizobheka nje udaba oluthinta wona ke umkhandlu wasemhlathuzo njengoba ubonile isigabeni sokuqala nesigaba sesibili saloke nje uhlelo lwethaphakade sinaye ke uMr Mhlongo ovela kona ke iqembu leAfrican National Congress nalapha abaveza khona ke ukuthi ke kuneyintolo ezithinta ke uacting municipal manager wawo ke lomkhandlu kuyena ke uMr Phakama Mhlongo nalaba baveza khona ukuthi ke bafuna ukuthi ke aphenywe ngazo ke lezi intolo ezithinta nalowo mbiko owaqhamuka nayo ke iwhistleblower ngawo ke nje unyaka owedlule basike abathembi ukuphatha kwakhe ke noma ke ubuholi bakhe kona ke lomkhandlu abakholwa ukuthi ke unezimali ezinkulu kakhulu kanti ke bathi ke uMhlongo bamsola ngokuthi ke uyathinteka ke kukhona ukukhwabanisa ke kwazo ke izimali sinaye ke udokotela uShamase ukuthola kabanzi kwakhe ke nje ukuhlaziya ikakhulukazi kuzona ke nje ezepolitiki ngalo ke lolu daba oluthinta wona ke umkhandlu wasemhlathuzo udokotela uShamase kuyintokozo enkulu ukuthi sibe nawe kulona ke uhlelo lethu asikumukele kuluhlelo lethu. Ngiyabingelela amachiro ngibingelela nabalali bonke be1KZN TV. Kuyintokozo enkulu ukuthi sibe nawe ngiyafuna ukuthi udokotela uShamase singene kulo nje udaba olushisayo obelikade likhonywa uyena uMr Mhlongo uNjomani esigabeni sokuqala nesigaba sesibili saloke nje uhlelo lethu oluthinta ukuthi ke ababuthendi ubuholi bakhe ke umunicipal manager okuyena ke uMr Phakama Mhlongo njengoba beveza ukuthi ke kunembiko eyaqhamuka ngonyaka wedlule ilethwa yona ke whistleblower ekhombisa ke ukungathembeki kwakhe ikakhulukazi khona ke nje ukuyiphatha kwezimali baveza nokuthi ke bakhulumile naye ke umeya womkhandlu khombisa ukuthi ke bafuna ukuthi ke kube khona akwenzayo njengomholi wawo ke umkhandlu but akukho kwenzekile noma ke akukho abathi kwenzile up until this far kuyinto ejwayelekile efana naleyo ukuthi uma ukuthi qhamuka imbiko efana njengale ebucayi njengale kube ukuthi mhlambe kube into engalandeleleki kakhulu njengoba sibona nalolu ludaba ukuthi lihamba kanje. Empeleni ngesizulu kuyakuthiwa usifumbu bonqaqazela bathi mangena iqembu eliphethe njengamanje kwathiwa lingena ngoba lingcwele amasela akade ephethe ngaphambili ecorrupted that edla imali ehlange ngomlenze imali so ke sekufika manje abangcwele nabazokwenza izinto ngendlela efanele kodwa masikuboni lokho esengazathi lokho kushiyoyo ubaba umeli weANC uphiwe Mhlongo esola ubaba uPhakama Mhlongo sengathi umeya qobo lwakhe akakuvumele kube khona uphenyo ngoba kuyacaca lapho ukuthi ngathi kukhona lokusibekela ukuvikela ekubeni ziningi izinto ezingamanyendululo ezivelayo njengamanje ezichaza ukuthi empeleni awukho umehluko kade bengaphethe ngaphambili nabaphethe manje and abantu bakhala kusukela manje it's not only that but it also touches on service delivery, refuge, refuse namanzi avela nyamalale ahambe emadolobheni namapaka angcolile magundutshani abusarekwa destroying the texture of the grass kodwa ke masibela kulolu daba olusematheni vele kufanele kube khona uphenyo ma umuntu ephenya phela uyamiswa singazi ukuthi iqembu eliphethe njengamanje ilandela kanjani ipolicy yalo kodwa ke nesikwaziyo thina mawuphenywa kuthiwa uyasola uyamisa esikhundleni ukuze uphenyo uhambe ngendlela ungaphazamisi abantu abaphenyayo. Iphuzo lithinta iphuzo libalekile kakhulu into ngabe uveza iphuzo lokuthi uyamisa umuntu bese eyaphenywa nokuyiwona umthetho eswazi but now abakuvezayo njengeqembu leAfrican National Congress ukuthi kuze kube imanje the acting municipal manager uyaqhubeka nokusebenza nakuba zikhona lezi insolo ezibekiwe phezulu kwakhe kubeka engcupheni engakanani nomkhandli kakhulukazi mangabuzo lalela neVN ebekade esidlala nje iveza ukuthi kukhona nokunye aphinda kwenze ngale because that voice we heard abathi yakhe ngokusho kweVN la ikhuluma khona nomunye wo service provider imtshela ngebalo kufanele ukuthi ize kuyena kanjalo naye umeya womkhandlu ngokusho kweVN. Umkhandlu kubeka esimene esibi kakhulu okungethenjwa ngabantu nangabavoti njengoba sesishilo ziningi izinto esezenzekile ezitshengisa ukuthi hayi ngazathi kuyafana nabantu bephethe ngaphambilini kanti bekunethemba elikhulu kanti bengena ngakho ke uma ngabe ubaba uPhakama Mhlongo njengomanager ethelwa ngamachaphazela anjengalana kuyathusa kakhulu futhi ke ukube kuthusa kakhulu ukuthi wahamba ngemoto yecontractor eattenda umhlangano wokunikeza itender waphinde wanikeza itender bona labo bemoto ade hamba ngayo uyabona ukuthi makuthi uyiqiniso lonto leyo kahle kahle umkhandlu usekufanele usesesimeni sokuthi kuthiwa ivote of no confidence and njengoba siyokhethweni la ngo2026 amathuba maningi ukuthi singabona ukushintsha ngokwenza nokushintsha kwezandla ngoba phela abantu bafaka umuntu abamthembayo mase ngasakwethembi nawe ungasenzi okufanele usithembise khona fanele sikhiphe
ngevoti ngakho lo mkhandlu usesipeni sesegama elibi okufanele umeya asukume athathe inyathelo ngoba kuyacaca kudala bemtshela athi hayi into engathi shu leyo kusho kwayena khona lokhu kuvikela abantu angafanele ngabe abavikela ngoba yena njengomeya akamisa isithunzi somkhandlu anikeze ne-voter confidence ngento azenzayo ukuthi uyabamisa abantu abasolakalayo nabangenzi izinto ngendlela akuzukusiza ngalutho ukuthi kuthiwa hayi ngeke sikwenze lokho inkana isizi nokuthalalisa akusizi ngoba abavoti abazokhuluma kumanje bayakhala abantu bathi awu ayengcona amasele nanisitshela ngawo siyavota ngonyaka ozasiwabuyisa uma nenza lezi zinto amapaka angcolile water outage electricity vele ihambe kungekho load shedding onansiwe refuse ayithuthwa noma uthi uyakhala uyocomplain laphana awutholi umuntu awutholi usizo umuntu ofana akusiza ukhulume naye akekho noma ekhona hayi sizobona ngenze kulutho manje ke umkhandlu kubeka engcupheni negama elibi nje eselenzekile. I like ukuthi Shamasi you touched on ama-elections that we know ukuthi ngo-2026 ohulumeni basekhaya uma sizobheka lena leli qembu elinikeze ithuba lokuthi liphathe lo mkhandlu you did say Shamasi ukuthi ngesikhathi bengena maningi ama-promises babekade wenzile and abantu isizathu sokuthi babanikeze leli thuba it's because they were fed up by the past administration ekade ikhona ngakho futhi ukuthi service delivery yayingahambi ngendlela uzokhumbula udaba lathinta amanzi ama-potholes njalo njalo where we saw imiphakathi efana njengasesikhawini kumadlankala njalo njalo ingena njalo emgwaqeni ikhalazela ukunganeliseki ngayo i-service delivery which is something that we still see even namhlanje under yona i-leadership yalo iqembu le-Inkatha Freedom Party. Ngiyafuna ukuthi mangabe sibheka lona ukhetho oluzoba ngonyaka 2026 ukubheka nawo wonke lama-developments wasing on the social media imiphakathi yakhale ngaphansi komkhandlu waseMhlathuze njengoba kade ubalula ukuqoqa kwemfucuza bathi kuhamba ngonyaka kakhulu akusenzeki at all ukuhamba kwamanzi kuhamba kagesi when there is no load shedding these are the issues aphethe angaphansi kwawo umkhandlu waseMhlathuze siwabonayo enzeka almost on daily basis ucabanga ukuthi lokhu libeka kuphi leli qembu in terms of ama-elections ngonyaka ka-2026? Fanele sibeke ngokungabazeki ukuthi uma ngabe kuqhubeka kanjena noma kanjani kuzoshintshana izandla ngokhetho ka-2026 lezasekhaya ngoba yilapho phela service delivery yenzeka khona kuma local government societies ngakho leli qembu leli makwenzeka kanjena kuqhubeka kuba khona lento esiyibalayo amathuba amancane ukuthi lingabuya lidle umhlanganiso ngaba i-miracle unless bekhona ushintsho unless lingaphaphama lenza izinto kangcono lithathe into eyishona eyikhulunywayo. Do you think basanaso isikhathi ukuthi mhlawumbe khona inguquko abangazenza ikakhulukazi mangabe sobheka the issue of service delivery we did see isigame esade senzeka futhi Dr. Shamase esashiya umphakathi uthuke kakhulu la kwabulelana khona ama-bodyguard ngaphansi kwawo lo mhlelo lomkhandlu kwaphinde kwathinteka bona abaholi bawo lo mkhandlu ukuthi ezinye zezizathu ngokubika kwabeyindaba kuthinta zona ikhulu zawo lo mkhandlu uma ubheka isikhathi esinaso njengamanje before ama-elections ka-2026 do you think kukhona sebengakwenza ukuguqula ingqondo zabantu? It's too little too late. It's too little too late mangabe khona bangakwenza mhlambe sengaba ama-percentage athile kodwa mawusubheka muningi umonakalo oswenzekile nowenzakalayo njengamanje njengephuzu kade ulibala njengamanje lele lokudubutshela kufe ama-bodyguard athinta lona ihhovisi likameya ama-bodyguard athinta ihhovisi lika-former MM uZulu ngakho-ke manje uyabona ukuthi uma kuqhubeka kanjena namanje kukhona indaba ethinta Mr. Manager omusha uPhakama uNjomane nangu noPhiwe Njomane futhi efaka amaqala efakela umfabo ngokufana kwezibongo kuyacaca ukuthi ayi engazathi inkulu inkinga lana abangayithalalisi lolu daba uma belithalalisa kuyobe iqembu elibusa lingcwaba ngokwalo afanele vele sitshele ukuthi bye bye 2026 elections. Dr. Shamase kuphoxa sona isikhathi lolu daba ujolile kakhulu engikholwa ukuthi sazophinde futhi sikhuleke kuwe siphinde futhi sibone ama-developments kakhulukazi njengoba befaka icala enkantolo siphinde futhi sithole uvo lwakho kulona-ke lolu daba. Sibonga kakhulu nje uDr. Shamase ngesikhathi sakho siphesona kulu hlelo lethu. Sibonga kakhulu. Udokotela-ke uZakhele Shamase besikade sikhuluma naye just ukugeta-ke ukuthola-ke uvo lwakhe ngalo-ke udaba oluthinta wona-ke umkhandlu waseMhlathuze oluthinta lona-ke inkohlakalo kanti-ke sikuso-ke isigaba sokugcina salo-ke nje uhlelo lethu Simangelwa kaChirwa ngihamba lalo lonke-ke uthimba le-KZN News Talk asiphinde futhi-ke sihlangane ngokuzayo.